eNingizimu Afrika kuphina kuphi asibingelele enhla nasezantsi izindaba zikabhoqo elami igama nguSandra Sandy the Prince ngwakamthembo isibongo namhlanje ke sila eRimos eManteshcom lapho sikhona angihambi ngedwa ngihamba noMaka Nation uMiss P konakele kakhulu abantu ke sebeyasazi kwi podcast yethu yokuqala episode 1 isibuka abantu abaqile ku1000 okusho khona ukuthi abantu bayastandela bafisa ukwazi sikhuluma ngezinto eziningi ke ngalola suku abantu bafuna ukuchazeleka namhlanje sokhuluma ngokunye futhi okumnandi ngendlela esimangele sikhuluma ngento yokuphila sikhuluma ngemali money ching akonakele kakhulu amachankura mfethu asibingelele kanjani umbukeli ngasekhaya mase siyamkhumbuza ukuthi konje sigcine phi mase siqhubana nesikuphethe usuku namhlanje. Sanibonani balaleli, sanibonani. Igama lami nguMiss P, abantu abaningi bangazi ngoMaka Nation, bayangifollowa nakwinkundla zokuxhumana social media nguMiss P nguMaka Nation @Orasalt. Last time esasenze kuyona i-episode yethu yokuqala sasikhulume ngokuzigeza ngokuziklina ukubaleka kwako ukuthi kubaleke kanjani kubaleke ngani ukuthi umuntu azigeze umuntu azikline ukuze a-attract izinto ezinhle ezikhala kahle. So namhlanje ke sesiqhubekela kule ya topic yethu esasikhulume ngayo kwi-episode yethu yokuqala ukuthi umuntu ukuze a-attract okuhle yini into okufanele ayenze. Namhlanje sesiqhubekela ke manje kutheni ke uma sesigezile ke sazi-cleanser sasebenzisa ama-oral salt ethu sasebenzisa ama-after miscarriage salt ethu after abortion cleansing salt ethu yini ke manje sesizoyisebenzisa ke ukuze izinto zethu zikhanye zibe kahle singabi broke bakithi asingakhali ukuthi singabi nemali awukuthi uma umuntu esifazane nje i-wallet yakho ungahlala ungenayo imali awukuthi uma uqhamuka nje endaweni uthandeke ube umzimba okhala imali uma uqhamuka nje zonke izinto zakho waphatha igama elikhulu ke igama lamzimba okhala imali ezikhala kahle ya uyamazi umzimba okhala imali hayi mazi ngisho umuntu ukuthi umuntu balabe umzimba okhala imali azimeqhamuka nje izinto zonke ezicace zibe zinhle ngiyazi ukuthi iyathinteka insizwa lapha ihlezi igaxa imali nje umzimba wonke kuthiwa umzimba ukhala imali siyamazi kakhulu awumlaphi ke wendabuko kodwa ke embukelo ngapho ngasekhaya usahlela kahle indawo nje usibukela ku YouTube usibukela ku TikTok usibukela ku Facebook namhlanje sikhuluma ngendaba enkulu sikhuluma ngendaba yokuheha noma sithi u-attract imali njalo akekho umuntu ongayithanda imali ngabe uyasebenza awusebenzi uyayisebenza njalo kodwa kunezinto esihamba nazo sokuthi igcina sezizivalela into zethu singasakwazi na kanjani ukuthi ziphumele ngendlela esifisa ngayo kodwa ngoba siphethe uMaka Nation uMaka Sizwe uMiss P kuningi azozichazela khona njengoba seshilo ukuthi ku-episode 1 sikhuluma ngezinto eziningi ezahlukahlukene sakhuluma ngendaba ukuthi abantu abaningi balanda abantu abahlukahlukene bebe namathunzi amnyama uthola ukuthi bazama ukuthi belungise into zabo imali abayiboni imisebenzi abayitholi yini nabahamba namathunzi ahlukahlukene kodwa namhlanje Miss P sikhuluma ngendaba yokuthi siphethe nawo ama-salt azosiza umbukeli ngasekhaya masikhuluma nge-business and money attraction sikhuluma ngani awundlalele umbukeli nakanjani ngasekhaya. Mesikhuluma nge-business attraction mesikhuluma ngokuvuleleka kwemali sikhuluma ngento wonke umuntu ayithandayo umuntu akekho umuntu ongayithanda imali so ukuze ukuthi ube nemali because yonke into sikhuluma nge-energy ukuthi kuvuleka kanjani ke manje ukuthi imali yakho ihlale ikhona ube nayo imali uyi-attract noma ikhona ihlale phela angingabuthi ube nemali bese imali yahamba nawa kama products ke sinawo ke sizoqala ngokuthi sizicleanse thina nge-oral salt ukuze umzimba wethu ukwazi u-attract the good uma sesiyicleansile ke nge-oral salt sesisebenzisa ke manje money attraction lapho sesikhuluma ngama-salt esiwasebenzisa ukuthi imali ize kuthina imali ingahambi imali ihlala ikhona ungahleli ngokuthi uhlala uba broke ukhale ngokuthi even ngisebenzile but imali angiyiboni even ngisebenzile but ngiholile imali angiyiboni sisebenzisa inike lapho sesisebenzisa imali or business attraction salt leyo salt isebenziswa umuntu okwi-business leyo salt isebenziswa umuntu nanoma ubani ngisho ngoba kuthiwa ukho futhi nakwi-business uyakwazi ukuthi uyisebenzise le salt le ngizonitshengisa ke balaleli
nababukeli siyenza i-podcast ukuthi yiphi ke le money salt esikhuluma ngayo. Sinama money oils, sinama bracelets, ama feng shui bracelets. Nansi nje enye yayo i-bracelet le ngiyifakile, it's a money attraction bracelet as well. Iyona le sinayo as well kwilontuzana kwi-catalog yethu, kwi-stock sethu ikhona. So kodwa ke siqhubeka sizobe sesi-unpack ke ukuthi zisebenza kanjani ke lezi zinto. Kuningi esikuphethe na kanjani imbukeli ngasekhaya. Uzokhumbula ke ukuthi ke sidedela nje namhlanje le podcast i-Women's Day siqhakambisa uMiss P sesiza abantu abaningi ngendlela ezahlukahlukene ngama salts akhe aseshintsha impilo zabantu, bayayikhulumela bona futhi ke siphethe nendaba ezinhle sowinisa ababili futhi abesifazane ngoba inyanga yembokodo sobanika nje kanje sibashaye ngama giveaways ama salts kodwa ke sokhuluma indaba ukuthi eqaleni abantu bathe siyawadinga lama salts okuyiclean mfethu na kanjani ama aura cleaning salts ngoba abantu babhekene nezinkinga, bahlala no partner abangabathembi, uthola ukuthi entweni eziningi sebeyavaleleka, abasaphumele njalo uma beyo checka noma behlola bathola ukuthi banamathuzi naloma mathuzi abasusa kanjani. Kodwa thina siphethe nje nansi into encane ezokwazi ukuthi na kanjani ishintshe impilo yakho ibe nje yami. Akasingeneke uphetheni la le ilokuqala ngifuna ukuthi si recap again. Ile ilokuqala engangisho ukuthi wonke umuntu uyayisebenzisa, umuntu wesilisa, umuntu wesifazane, because asimazi abantu esilala nabo ukuthi umuntu usuke walala nobani oke wakhipha isisu, useke walala nobani oke waba ne-miscarriage. Abantu besilisa bavumelekile ukuthi bayisebenzise, abantu besifazane seke baba nama miscarriages, baba nama abortions, bazicleansa ngayo le salts. So siqala lapho ke, and then mase sesiqedile kuleyo sidlulela kwi aura cleansing salt. Yini ki aura cleansing salt? Sesizigeza khona amathunzi esiweqayo insuku zonke, energies emsebenzini ichithe singazazi, abantu abasibuka kabi, izinto zonke ezenzekayo empilweni yethu. So this is the salt okumele ukuthi usebenzise every day or 3 times a week to maintain i-aura yakho ukuthi ihlale i-clean. I-aura cleansing salt ke le bese sewuqedile ke ngalama salt ayingwabalile okuqala, usungena kwi-business attraction money opening business attraction money attraction salt. Nawa ke lama salt eziwabona nje a gold, umcebo wodwa uyazibonela nawe money ching. So iwona ama salt ke lawa owasebenzisayo if kwi business uyawasebenzisa u-attracta more clients. If kwi-business uyawasebenzisa ukuze ibhizinisi lakho lichume, yonke into yakho ibe on point. Ngizangazi ngizochaza kanjani. So iwona ke lawo wasebenzisayo ama money attraction business cleansing salts. Uyayizwela mbukeli ngapho ngasekhaya siphethe umcebo ungathawuzwanga, uyayibonela nje nawe. Yabo mophethe la nansi ne bracelets nansi iya-attracta nayo futhi imali. Yes, lesibiza nge-feng shui money attraction bracelets. Iyona bracelets ngifaka ke zonke izinsuku le. Let's say mhlawumbe uya kwi-interview, uya kwi-business meeting, uyakwazi ukuthi ufake i-bracelet yakho, ufuna ukuclose ama deals, ufuna ukuthi kubelula abantu osukunabo lapho bakulalele. Nansi bracelet sifakile iyona le. Kuyimanje nje ngine meeting ngifayele ngiye kuyona, there is why nami ngifakile. Ngeke usayikhipha. Yokwenza imangaliso kodwa ke kakhulu izindaba zikaBhoqo. Mengabe usabukela ke le podcast ungapho ngasekhaya, khumbula ukuthi ngasekugcineni sokutshela ukuthi ke mengabe nawe ufuna ukuyihlomulela, ufuna ukuwina na kanjani amanye ama salts la sikhuluma nge-aura cleansing salts, sikhuluma nge-AM after washing njalo labantu uthola ukuthi mhlambe ke nabanye futhi abadesa ngemzimba njalo bayidinga le. Bayidinga kakhulu. Futhi nabo singabawinisa asinankinga phela sikhethi la ekhaya, asikhethi. Noma kuthiwa futhi ukuphi nendawo sokwazi ukuthumelela. Njengoba ngisho nje ukuthi uma uwina a full cleansing combo ebese ihambisana nani ihambisane noKorea. Ukuthi ukuphi, ukuthi use Cape Town uzoyithola, ukuthi use Goli ukuphi, vele indaba zikaBhoqo zifinyelela la uzihamba yonke indawo. So akukhethelekile ukuthi ukuphi. We will have to like i-podcast yethu, share i-podcast, tag abantu, and then siyawina.
Siyawina kumnandi ngendlela esimangalisayo sakhuluma ngendaba zemali nasiyakwinisa. Uyabona nje siphethe izinto ezimnandi, izinto ezigreen kakhulu. Miss P Makanation asingenela sikhuluma nge-money attraction oil. Sithini la? Kwi-money attraction oil, i-oil uyisebenzisa zonke iy'nsuku, uyifaka kwi-lotion yakho, isebenza ihambisana kanye ne-money business salt. Angisho uzogeza ekuseni ngamanzi akho ane-money business salt, and then ugcobisa i-oil yakho. It's a money attraction oil. Usuyagcobisa bese ufaka i-bracelet yakho and off you go. Webantu bakithi Ningizimu Afrika siphethe into yokuphila, so nika into yokuphila, so siphuma ekuhluphekeni, iphuma inkingeni zokuswela imali, sithi phuma kwindlala. Nango 2024 sakhuluma ngendaba yendlala, umuntu wesifazane, umuntu wesilisa, umuntu wesifazane kakhulukazi nje ukuyiqhenye kuyiqaje wena, ube nezinto zakho ukuze abantu besilisa bengadlaleli kuwe noma ezidlala ngawo na ungabi nandaba ngoba unemali yakho, bephuma kuyina uphume kuyena. Uyayibona sikhuluma lo ndaba seqoquzela futhi abantu besifazane bethu kuyinyanga yabo. Ngiyagqugquzela kakhulu kubantu besifazane ukuthi asisukumeni bafethu siyithathe singadlala abantu besilisa. Umuntu akabe nemali yakhe, iba nezinto zakho njengoba usho nje bhuti ukuthi umuntu akangadlaleli kuwena ngoba azi ukuthi uhluphekile. Qala lelo business oliqalayo elincane, leyo mali oyenzayo encane imali yakho, akekho umuntu ozobe ekukhulumela phezukwayo, uwena imali yakho leyo, akekho umuntu ozokushayela umthetho ngayo. So iba nezinto zakho, phuma usebenze, ungalali, ungadlali umuntu ukuthi umuntu uzodlalela kuwena ngoba naka azi ukuthi uyena okunikeza imali. Kubalekile lokho. Kuyinyanga abantu besifazane, ngiyacela bosisi ukuthi ngempela umuntu avuka ayithathe. Ngisho ukuthi udayisa amagwinya, ungabi nalento yeshame yokuthi enena inkinga yethu thina sabantu sinale syndrome ekuthiwe ibazothini syndrome. Yabo, so ngiyaphuma namhlanje ngiyakodayisa amagwinya ongidayisa izinto emgaqweni or whatever, so sebezothina osibani mebengibona egcineni ngosuku lapho ubuya nemali wena. Mina uma ngabe ngiyakutshela Sandile ukuthi ngaqala kanjani ibusiness yami ama spices, because qala kanjani asingene kuyona vele ngoba sinesikhathi futhi umuntu wesifazane futhi siqhakambisa imbokodo, sithi phakama mbokodo usongakwenza kwenzeka. I'll tell you one thing, yabo njoba ngisho ngithi mina nginamahloni, mina ngebusiness engilenzayo. Mina ekanongoma bayangazi, ngangithatha ama spice ngwafaka ebhuthini yemoto ngihambe ngiyodayisa. Bayibuza omama bethi hayibo ngane kwenze njani? Ngithi nje mama no anginankinga mina nginankinga nokuphuma ngidayise ngifaka izinto zama ama products ami, babiza abantu beze bazothenga, ngibuye endlini ngibuya ngilala endlini no 10,000 a day. We understand lot ngobani? Ngoba anginawo amahloni. Imali isebantwini asingabi shy. Waqala ngama salt ama spice. Ngaqala ngama spices njoba if ukuthi you go back to our first podcast, ila ngachaza khona ukuthi how I started the business. Uqala kwami business ngaqala ngebusiness yama spices, cooking spices. Nginama spices, amapelepele spices by Miss P. Lawo ma spice lawa abantu abaningi bayawazi manje. So thina siwaqale lawo ma spice ngo 2014 2015. Ngangithatha ibrand ingakaziwa, ngangithatha lawo ma spice ngwafaka ebhuthini ngihambe ngiyodayisa Streets of Nongoma, Olundi, North Coast. Abantu abaningi bayangazi. Namhlanje sikhuluma indaba enkulu ukuthi ema-restaurant amakhulu afana no-Ramos basebenzisa ama restaurant amakhulu afana no-Ramos, ama restaurant amakhulu aseThekwini asebenzisa ama spices asebenzisa ama Himalayan salt a-order kumina. Kuyimanje nje nansi Himalayan salt u5 kg lo ngizohambisa ngo deliver kwenye ama restaurant ala eMhlanga. So uma ngabe unenkampani yokupheka, unekhampani mhlawumbe inlento le ukuphekela ingane esikoleni, you can contact me ngikudeliver ama spices, you can contact me ngikudeliver ama salts lawa ama Himalayan salts or ukupheka ama Himalayan salts. Uma uyawazi futhi wasebenzise if ukuthi ufuna ukuzigeza wena yourself, yabo uhlanzekile ya nawo futhi ayangena lapho, ungabi nesidina nje uqhamuke ebantwini. Umuntu eqala nokubona uqala nokubona usunesidina kumuntu kanjani sinama products amahle kangaka akwazi ukuthi attract, akwazi ukuthi akugeze ube right.
Alright, sesophetha mhlawumbe ngathini-ke lakho nje Miss P sikuyona inyanga yembokodo sesizwile ngomsebenzi wakho la uqala khona uqalela ibhizinesi uzofike lapho na kanjani uzophatha osothi abakhulu abangaka abasiza nabahlanza mfethu abantu ey'nkinga namabhekeni nazo besizakale lokho sikubona ngokuqhubeka kwebhizinesi lakho ukuthi into zakho ziyasebenza ube kuthiwa zingasebenzi ngabe waphelela ngo-2015 manje sikhuluma indaba ukuthi u-2024 2024 asisukumeni siyithathe sabantu besifazane asingadiphendeli kumuntu wesilisa kubalekile ukuthi uzisebenze kubalekile ukuthi imali kube yakho umuntu angakushayeli umthetho ngoba nakuncingile usuzohlala kwi-relationship ngoba uncinga ukuthi uncinga ibhodwe hayi bafethu asingayenzi lonto asingayenzi not ku-2024 asisukumeni nje siyithathe. Alright, asikhulume ngale-na-ke le yama-giveaways senze njani? Kuma-giveaways sizofaka kwi-podcast le yenu. Yes. Umlaleli nombukeli uzothega abantu as many as you can ulike i-podcast and share it ebese-ke siyawinisa ama-giveaways ethu awu-2 nanoma kuthiwa ukuphi uyawina nanoma kuthiwa ukwenye province siyakwazi ukuthi sikuposele so uzowina a full cleansing combo ehambisana kanye ne-courier meaning ukuthi i-courier company of your choice into e-convenient for wena izofika impahla yakho njengoba injalo. Le inhlenhle yakho ke enkulu na kanjani mbukeli ke ungapho ngasekhaya siyawinisa ke njengamanje share le podcast mase nathi uyasitheka uma ngabeke usubancencile ke ba likela baphinde ba share futhi leyo post le podcast le uzobe usuwina ke sihlungeke manje siyakuthumelela ke uzoba senhlanhleni ukuthi uyithole na kanjani ke ngawo ke ama oral cleansing salt nama AM after abortion njalo njalo ukwazi na ukuthi uqhubeke nempilo yakho iye phambili. Sibonga kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana inamba zakho Miss P sikuthola kanjani? Ey'nkundleni zokuxhumana inamba yami 073 820 2440 073 820 2440. You can WhatsApp, you can call between 9 AM to 6 Monday to Friday. Makuyi Saturday ngivula ngo-9 ngo-1 ngiyavala, Sunday angisebenzi ngiyavala Sunday. Izona kanjani ke izindaba ke zikabhoqo esihamba phambili ku YouTube, TikTok na ku Facebook njalo njalo besikhuluma ngento yokuphila besikhuluma ngemali besikhuluma ngama-ching sithi #business and money attraction #business attraction and money salt #money attraction oil na kanjani ke sakhipha ke ne giveaway njalo njalo. Siyanthanda kakhulu emakhaya nisazoshare nibukele ke le podcast. Danko. Thanda kakhulu.